mfowethu ufikile nawe wathi uzosupporta naqonda ngqo kubona phakathi kwa hayi no qhawela kithi engingakusho nje ukuthi uZulu musumemezile ukusho kwebutho ukusho komdidiyeli wethu osiphethe uphakela umthakathi nomdidiyeli inkosi yamabhinqa ongizwe sithi sizoseka nento abayenzayo yinhle belibambisene noma ngobese imatch and match sizoyeseka nje ngoba nasekuqaleni beyiqala sasikubonile namanje sithi asingahlali phansi sisukume njengoba sebelishayile ikhwela kwasondela nanomfowethu lo wasele ekuruleni umfoka Khumalo uXolani lo besisiza kakhulu ngokubamba beyidakamizwa ngicathi abaningi bamazi ngomdlalo lapho sizokuthola lapha ku TV simbonile ufike eqathatha akekho ongafikanga sibone nje kuyintshisekelo ukuthi sisukume sibambe ngogqozi nangonyawo siyabonga ucabanga ukuthi mfoka Gumede sekuyisikhathi lesokuthi ke manje bayithola imessage labantu abathengisa ama-drugs mina engizokusho nje ngizosho ngingananazi ngoba isiZulu siyake sithi insizwa ungayishalazeli ufuna uyitshela iqiniso mayehlule ngokuzwa izozwa ngenye indlela yabo ongezwanga kwabasemazweni ongezwanga kulomyalezo odlulisiwe shuthi ufuna ukuzwa ngale enye indlela le engasawadinga amakhamera kwaye wena mfethu yobungekho ngeke sikubize mase senza umsebenzi ukuthi siyalishanela manje lekamthani sifuna libuyele kubanikazi ngoba ngitshela iqiniso mfethu ngeke usuke la uye eEthiopia mfethu uyovula i-tuck shop ngeke usuke la uye eNigeria mfethu uyovuka isaluni kodwa bayakwazi ukukwenza kwela kithi kuningi mfowethu okumoshekile eSouth Africa sikhuluma ngezingane ezincane eziphansi kwama-bridge ezidla idakamizwa sikhuluma ngezingane ezitrafikwayo ziyothengiziswa imizimba kungani kufanele nongakayiboni lento ayibone ngizokutshela isimanga ngikutshele into oyibonayo mfana kithi yabona laba bantu esibashiye lapha kuleya mgaqo ekuthiwa ubhoda kuleya phakathi eBhalu King Dinuzulu labantu ababizwa ngamaphara emzansi laba bantu hayi ngoba begula mfana kithi banje ngami nawe odadewethu labana abafowethu labana kodwa ngoba badliswe lento bathengiselwa lento le ebizwa ngayidakamizwa noyesingezingazi ukuthi le anti ifanele ukudliwa umuntu ophilayo noma ifanele ukudliwa isilwane noma ifanele ukudliwa umuntu onjani because mase beyidlile le anti aba actisa kwami nawe njengomuntu ophilayo ngeke ungitshela ukuthi umuntu omnyama ngabamba omunye umuntu omnyama inkunzi umuntu omnyama angafuni ukuzwisa omunye umuntu omnyama inkunzi kukhomba kona ukuthi lo muntu lento abamnike yona imnika isibindi asingekho noma imtshela into engekho emqondweni wakhe ingakho kahle kahle kumele bahambe ngoba njengoba ngangishilo naseqaleni ukuthi bazofranta ngamabhizinisi lawa amancane abe legit bahambe bayogwaza lapha ko Home Affairs kube ngathi banamabhizinisi but ebusuku ayavala lawo mabhizinisi aphenduka igceme zama-drugs aphenduka igceme zama-drugs kangangobuthi uZulu nanombani ngeke uzuthi ihlangana Zulu ebusuku nombani usuke ebheka umndeni wakhe kodwa ngoba thina sikhona sibasha and sihlala khona la emabhilidini asemarese sizofunda mina nje mfethu ngasempangeni ngeza la eThekwini ngizofunda namanje ngisasibambile isikole ngiyibona yonke imphilingwane futhi mawukhona engikwaziyo ngiyakudluleka bafowethu lapha kunento ukuthi lapha kunento ukuthi ngoba ngiyazi ayike into eyohlula masibambisene kodwa ngeke ngikwenze ngingedwa nalo hleli phansi osekhaya wethu umncane kodwa mawumuntu wesilisa umncane umdala uyikhehla unjani mawumuntu wesilisa sekuyisikhathi leso ukuthi usukumela izwe lakini ngoba akekho mfowethu oyokusukumela labo bahlele emakhaya wabafowethu ngifuna ukunikhuza njalo ngizosho kanye akufuni kube yini futhi mhlasa silibusa elakithi libuyelile kwithi bese nizogijima senzoclaima wonke lama-tuck shop agcwele la eThekwini ekubeni anikho la ebandleni la ibandla gijima khona nganyakwethu sesivala umbuzo wokugcina kunenhlangano ethize kakhulu elandela abantu abasha eloku ikushampion enjalo ukuthi cha abanikezwe amaphepha abadocument babe abala eSouth Africa thini Paula kwa angikugunyazi mfowethu angifuni nje ukuqamba amanga lokho ukuthi abanikwe amaphepha ukunikwa wabo amaphepha bazolimosha bazolibusa futhi bazingalibhekile sisasho okuncane ukulimosha ngoba manje bangithatha ukubheka nginayo sinalabashana abaho Abdul labantu balala nodadewethu awungitshele umuntu oyiPakistan ezolala nomuntu omnyama uZulu uhlangana kuphumani lapho mfowethu ungakwenza yini wena kona eEthiopia ukuthi ufike ube nentombi yase Ethiopia ulale nawe uzube nengane nize nibe nendlu nize own ability akaze kwenzeka mfethu so le ukuthi abanikwa amaphepha ayikho nje mfethu asikazoyivuma nami ngumuntu omusha nguyi-citizen yala eSouth Africa ngithi asikazokuvuma ukuthi abanikwa amaphepha inja nenja ayihambe yobusa le ngakubo ibhizinisi ikhandele ngakubo imali ikhandele ngakubo basishiye nomhlaba wakithi umhlaba wokhokho lo babengekho sasingenabo my friend sebeze bateketiswa manje babizwa ngo my friend I call my friend la sesifikile soZulu hlangana Zulu